Zike zibe mnyama izinto ngize ngisoleleza inhlanga. Zike zibe mnyama izinto ngize ngisoleleza inhlanga. Zike zibe mnyama izinto ngize ngisoleleza inhlanga. Esayicatshwa izinyanga ezayifika ishintshane ekhaya. Esayicatshwa izinyanga ezayifika ishintshane ekhaya. Mawufuna umuntu akhabe happy mdedela yohlala nolova ngathi kumnandi mabebodolova. Mawufuna umuntu akhabe happy mdedela yobloma nolova ngathi kumnandi mayewodwa majida. Awunawo uyohlala uhephe endlini, awunawo uyohlala uhephe endlini. Mayo hephi indoda nawe uyohlala uhephe endlini. Mayephi indoda nawe uyohlala uhephe endlini. Mayephi indoda.